Select Africa TV ngokukhetha ulwazi oluseqopheleni, uhlubudlube ekhasini eshisa usisole ezingeni. Phela la kusindwe ngobethole njengobani ongazi ukuthi inkunzi isematholeni. Viva ngomshovengane, viva! Viva ngesikhumba sikazwelonke, viva! Bafowethu, bafowethu, niyakwazi ukushaya ihlombe ngithi. Ngicela ningishayele ihlombe nje, nishayele ukuthi ngiyi-leadership, ngingumholi. Okay. Bafika bamphepha namhlanje. Sikhona intatheli. Amakhamera, abashuthi baba, abashuthi. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osenkundleni aphakamise isandla athi uma impilo ikhona, wonke umuntu osenkundleni. Wonke umuntu osenkundleni. Okay. Wonke umuntu osenkundleni. Nasi isithombe, okay. 1 2 3 go. Kini. Ngithe ngiyakwazi ukushaya ihlombe. Ngiyakwazi. Sisikhothela, sisikhothela, sikuzipha, Shoots! Uye wayishaya unina nje, uye wayibiza ngesebele, uye wayishaya unina nje, uye wayibiza ngesebele. Khululekani, khululekani, khululekani. Niyazi ukuthini? Niyazi ukuthini? Mthonga. Ngiphethwe isifa mana mfethu. Ngiyagula. Ngiyagula nezwa. Ngiphethwe lesi sifo esiphatha abantu abagibela abahamba ngamabhanoyi kakhulu. Esibizwa nge-jet lag. Nayazi i-jet lag. Ngifika nigoglushe emakhaya. Kodwa bafowethu noma ngehle ebhanoyini ngigula nginjalo. Kodwa ngizofela kini. Cha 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 ngizofela kini, angifi mina, ngiyona into befana. Ngeke ngithi impela angifuni ukuzoprofetha izinto ey'ngekho la. Ngicela basondele mkhulu, mkhulu. Sondela ukuthi insizwa zonke nje sondela msindazo. Sebenga mkhulu. So. Uyayivumela! Shona wena! Usuzuba zomkhulula, usuzimbekembeke. Usuzuba zomkhulula, usuzimbekembeke. Ukusishi. Ukusishi. Njengamanje bafowethu ngizonethulela iy'nsizwa. Ngizonethulela iy'nsizwa ayiphelele. Osomabhizinisi abenze lo mcimbi ukuthi ube yimpumelelo. Abangihlelele lento enhle kangaka. Ngizoqala ngapha. Umasondo lo, umasondo lo. Umasondo. Ishiphi senkosi! Yena umasondo le. Bingelela amasondo. Ayeye gqoka mayeye! Anginizwa, anginizwa, anginizwa. Ayeye gqoka mayeye! Hawu, bengazi voice kaMasondo Niyaphila, shembe. niyaphila, niyaphila, niyaphila e-workshop. Siyabonga bafowethu, engingakusho nje ukuthi bafowethu siyabonga, uNkulunkulu anandisele. Siphinde sethule omunye usomabhizinisi noma umsebenzi, ngoba osomabhizinisi abantu abasebenza abayikhandayo abakhandimayo, obeyingxenye yoxhaso lokuthi lento ibe impumelelo, uDr. Zokhehlelezi nangu mfowethu. Ayeye Gcokama Elisha, ayeye. Ayeye bathandi bakamaskandi, ayeye. Indumandumane yadume esizweni, isihlahla somndebe nondela msimba bejebeje mazweni impahla ngitsho zamadoda bovu. Kunabaseteteni basenyumbane mkhonto kwazi igazi nabayikhala amanzi, siyabonga bafowethu. Ebese kuba insizwa lapha uMthiyane, omunye wosomabhizinisi futhi onamaplazi ngapha koLundi. Mfowethu, bingelela. Ayeye King Gcokama, ayeye. Ayeye King Mthandela Manqele, ayeye. Amandla Mthandeni, amandla. Silwele, simele Gcokama, simele. Awu siyabonga Mthiyane, awu umnyama bakho. Siphinde sethule. Okay. Siphinde sethule omunye usomabhizinisi, ubaba uNala wamathole, kodwa akekho lapha bafowethu. Sibethule bafowethu. Cha ngimele uNala. Umkhaya wami waseNkandla. Ayeye Nala, ayeye. Ayeye Peter, ayeye. Umkhaya wami waleNkandla nami wangisiza nje lokusiza. Siyabonga. Ebese sethula umsindazi uMdletshe uMasheshisa ophuma ebukhosini baseMdletsheni. Ngicela nithi bayethe. Ngizodlula inkosi ayithathwa kanoma kanjani. Umfana uphetheni lo? Umfana uphetheni? Ngicela uthula abanye. Hawu akanabhizinisi, unamangalo. Hayi. Sesikudlalwa ngathi. Hayi, uNkulunkulu wami. Umfana uphetheni uye bafowethu oxhase ngeveni ekade linyanyisa kuba ngumsindo ma-Australia onke lapho edlala ingoma ebusuku, uye lo. Aye Gcokama Elisha, ayeye. Cha uGcokama langiphatha kabi malithi mina umfana uphethe uloyinqe phansi. Cha ngiyacela nje ukuthi angihlawule ngalokho, kodwa ngiyabonga ukuthi kuhamba kwakhe kubuye wasinikeza laphana ke siyanyinyitheka imali. Awu kodwa Nkosi yami. Yebo uzawutholile. Awu ngiyabonga. Siyolile Nkosi yami. Lengane ngicela ni Yebo. Ninikelele nango 5 rand ifelizwe nosihami. Lengane ayiqashwa kangako le amasimba umcimbi. Nakubasimba kwazwelonke ngeke ibibizwe kubona. Nomuntu ngenxa yokuthi ufelizwe nosihami bakuthi umshale nehlombe. Bafowethu lapha sigqugquzela ubunye nobumbano, ngithi kunjalo. Ngithi kunjalo. Yebo. Umculo unamawala kumculo. Hayi, akunamawala, ngineqiniso. Hayi, ngeke ngivimbe ngekho to. Uyaphihliza nje. Ngimdala phela, ukuthi ngimdala, umuntu omdala kahletshelwa. Ukhuluma iqiniso nje bona njalo. Mana ngomthandeni mababheda benziwa njani? Bayabheda. Kodwa futhi siyabathanda benjalo ngoba silwela ubunye. Ubunye sikumele, kodwa futhi umuntu uma ebheda uyatshenwa bese ehlambuluka. Kunjalo nje. Ngiyafuna ngimxoxele. Yebo, ngiyakuzwa phakathi. Ngiyafuna ngimxoxele. Naso. Ngizomxoxela nje, ngizomdonsela ivesi elilodwa nje eBhayibhelini. Yelazi iBhayibheli ukuthi ngiyalazi. Khona lapho iBhayibheli lithi khona, ngazi noma ngisho kahle. Lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla sidle. Bese lithi iBhayibheli uma somile somela amanzi siphuzisa amanzi siphuzise. Bese livala, bese mase kusele kancane ukuthi livala. Bese livala ngokuthi umfana ngalokho kwenza kwakho uyobe umba noma uthela amalahle phezu kwekhanda lesitha sakho. Yilokho nje bafowethu enginakho mina, kukho okuningi. Ngibathanda bonke abafowethu, akunaso isitha, akunayo umasikade engixabene naye. Okwake kwenzeka bekusuke kuwumdlalo nje ukuthi ngijabule kube mnandi, angithi kunjalo. Kodwa njengamanje ngifuna ukunitshela, angenziwona amancomo njengoba ngidonsa iBhayibheli nje angidlali, uyabo. Akusewona umdlalo manje, sekuyafiwa. Sezwana. So bafowethu ngizama ukuthi ke indaba nje kuthiwa khona ungcweko khona akukho. Ngifuna ukuthi isitha sami masiqhamuka lapha. Isidudula. Kwaziwa ukuthi umuntu ebezongibamba inkunzi nje noma isigcwele egcwele nje ebesidakwe utshwala sidla ugologo singibhayizela. Hhayi ngoba siyimbali. Anginayo imbali niyezwa bafowethu. Anginayo imbali futhi angizondi muntu. Imicimbi yonke khona la khona ophikiniki khona ompucuzeko khona ombuso wamaciko no. Khona umbuso wani? Umbuso wani? Wamasiko. Bafowethu yonke lo mcimbi leyo. Nihambe nawo nisupporte njengoba nisupporte mina sezwana. Noma ngaba ngiyona ingxenye yayo, angincomile futhi ube ingxenye yayo. Futhi anginendaba nokuba ingxenye yayo. Kodwa no aniyi ngifuna ba nihamba kukhona bani? Uma ngiphinde ngidize ngaphesheya ngizongilinda. Uma ngibuya ngoDisemba, uma ngibuya ngoGudi ngonyaka ozayo, uma ngihamba nje ngabe ngisabuya-ke ke ngempela-ke manje. Niyi futhi. Abanawo amapasipoti laba. Hayi mfowethu, hayi kahle bafowethu. Cha bafowethu no. Ngifuna ukukhipha umqondo wokutalabha. Ngoba amasotsha lapha sithi siyatalabha. Ngizobuye ngitalabhe ngesikhathi sakhona. Ngelinye ilanga namhlanje umtalabho uzonenza ukuthi ningalizwi iqiniso engitshela lona. Ngithe mina iBhayibheli lithi isitha sakho siphe ukudla masilambile. Isitha sakho usiphuzisa amanzi masomile. Ngalokho kwenza kwakho uyokufumba amalahle phezu kwekhanda lesitha. Akekho umuntu engizomgxeka la nomcimbi engizomgxeka nomuntu engizothi wrong. Bafowethu asijabuleni kwemnandi ngiyibongela kakhulu kunini. Siyabonga kakhulu.